Kumaguba manomhlaba, zindlondlo ezinhle sanibonani. Indlondlo lekhulumayo, sanibona. Namhlanje ngithe angibuye. Sizokhuluma nje sikhulume le ndaba leyo ukuthi njengoba singabantwana benzuza spirit, njengoba singabantwana abahamba nezithunywa, lezi ithunywa lezi zihamba kanjani, ziwobani lezi ithunywa kahle kahle. Thina abantwana benzuza spirit sinani, sinesithunywa sesonto na noma sinezithunywa zikaNkulunkulu. Namhlanje ke nginiphathele ukulwazi nami ongibulelwe lona ukuthi lezi ithunywa lezi sinazo futhi nanokuthi ke hayi ukuthi ulwazi engibulelwe lona manje kudala nje ngambulela lolu lwazi ngake ngazama nganichazela kabanzi kancane kuyivideo le engengayenza I think early this year lapha engangichaza noma last year angisazi kodwa ikhona ivideo la ngangichaza khona ngokuthi siyini kahle kahle isithunywa leli wele lakho la kamoya leli elithi owathi mawuzalwa wazalwa wembethe wazalwa umbethwe ngokuhluka ke ngoba akufani ukwembatha kwethu ukuthi wawumbathe ngayiphi yona indlela kodwa iyiwele lakho lelo ngoba noma ngabe wawumbathe ngayiphi yona indlela ukuthi kusalayo unesithunywa umntwana kaNkuluNkulu unesithunywa lezi ithunywa lezi siphiwe wena ukuthi sizokulekelela lesi sithunywa ingakho ke sithi mangabe sikhuleka sithi senzani sithi sifuna ukuphakamisa isithunywa sifuna ukuphakamisa lengelosi ehamba nawe iyakamoya sifuna ukuphakamisa leli wele lakho lelakamoya elihamba nawe elukuthi lifikile la lithunyiwe kuwena ukuthi malizokulekelela ukuze ukwazi ukuhamba indlela kamoya ukuze ukwazi ukuhamba uziyofinyelela kubani kumvela inqangi. Ake sithi ke siqaleke lana ke manje indaba uzofinyelela kumvela inqangi lezi ithunywa lezi thina esihamba nazo ezikamvela inqangi ucreator nje impela uNkulunkulu oyena wadala izulu nomhlaba ithunywa zethu lezi ezikaNkulunkulu ngoba mina ngeke ngisho ngithi uma umuntu wakamoya awuyibhekisise kahle lento le yenzuza spirit uyibhekisise kahle lo moya lo sihamba nawo ukuthi kahle kahle lo moya ubani zingasho izindaba eziningi zithi lo moya unje but ungubani lo moya lo sihamba nawo unguNkulunkulu uqobo uNkulunkulu lo esihamba naye thina sithi mangabe kukhulunywa kuthiwa inzuza spirit this inzuza spirit that inzuza spirit yenza ukuthi nokuthi inzuza spirit uNkulunkulu umveli inqangi ngoba uma ngabe umveli inqangi efika kuthina njengabantwana bakhe singabantwana bakhe sonke la emhlabeni singabantwana bakaNkulunkulu ngendlela akasidala ngayo singabantwana bakhe kodwa kulabantwana bakhe kunabantwana abakhethiweyo bakhethwa nguye ukuthi labantwana laba bazosebenza ngendlela kanje bazolekelela ngayiphi yona indlela belekelela abantwana bami thina sizokwenza yipi umsebenzi muphi umsebenzi esulethelwe la kulomhlaba yikho ngeke ngithi kwesinye isikhathi ubobheka indlela yokuthi wena kahle kahle ulethelweni la emhlabeni okwamanje usaxakekile ngiyazi usakhala ngenhlupheko usaqala ngani but uma usuqala ususebenza usu-initiatiwe kahle ulomoya waku-initiator mawusuqedile bese ukutshela ukuthi wena uzosebenza muphona umsebenzi njengoba silana nje siyatshelwa sonke ukuthi usebenza muphi umsebenzi kodwa ke ngeke ngazi abanye ngoba ukhona mhlawumbe umuntu ongathi yena uqalile angazi mina ngikhuluma ngami mina ngatshelwa ukuthi mina ngizokwenzani ngiyayibona lonto uma ngabe uzokwenza lento ozoyenza iphusheke uyenze lento ukuze phela ngoba ukhethiwe wakhethelwa kona ukuthi uzokwenza lo msebenzi wenzeke lo msebenzi lokhethelwe wona ingakho ke namhlanje ngithi ake ngisondele kunina ngoba ngiyabona ukuthi niyaconfuseka ziningi izinto uma ngithi mina kwenye ivideo ngoba nizongifakazela niyayazi futhi leyo video le engathi mina khona isithunywa siyini isithunywa sithunywa ubani sizokwenza umsebenzi isithunywa sithunywa umveli inqangi kuwe bese sifika kuwe nawe usuyisithunywa ngoba uthunyiwe uyayibona lonto uNkulunkulu ke uthe mayeze letha lezi ithunywa lezi ingakho singabantwana abahamba amanzi abahamba intaba abahamba ulwandle yonke indawo ugwadule uyihlathi ingakho thina sikhuphuka siya nasemkhathini sikwazi ukuthi sidonse yonke into sikwenza konke
Sikwenza konke ngoba yini? Siphethwe izithunywa zikamveli inqangi, siphethwe izithunywa zikaNkulunkulu uqobo, okuyena uNkulunkulu lona a describe ngenye indlela kuthiwa inzuza iwubani. Inzuza iwubani? Iza kuwe ngepicture ethile kuwena, ize ngale picture, ize ngale. That is why ama shape shifter, lo moya lo uyi shape shifter, ngeke uzubone ngendlela eyodwa, uzoba ngendlela eningi ehlukahlukene. Kodwa mntana ethonga, linda mntwana wamakhosi, linda ukuze lo moya ukwazi ukuyireveala kuwena, ukuze lo moya ukwazi ukusondela kuwena, ukubonisa izinye izinto. Yingakho mina nabanye sila ukuthi sizonifundisa, ukuthi sizonipha ulwazi lo lesinipha lona, kodwa olwakho na ulwazi liyeza. Linda nawe sakhe isikhathi sifike, ungaduki, ukuze uthi masifika isikhathi sokuthi uchazelwe usendaweni right. Ngoba iphuthe elikhulu lapho uthi mangabe usekufanele wena uchazelwe izinto awusekho la okadubekwe khona ukuthi uzoma khona. So ke angeke ngize ngazi, kodwa mawuzokwazi ukugcina ume endaweni efanele, ume ngomkhuleko, ume ngezinto ezifanele zatshelwa kuwena ukuthi mana kuzo uzoma lapho, uzokwazi ukuthi uthole izinto uNkulunkulu azireveale kuwena, ayibonakalise kuwena, abonakalise ubukhulu bakhe. Ngoba lesi sithunywa lesi size kumina siyangithuma, singithuma emanzini, singise emanzini ngiyodibana namanye amakhosi, singise kuphi, ngoba singihamba indawo ngeindawo. Masifika emanzini, asifiki nje emanzini ukuthi siyodlala, siyoxhumana namakhosi kaMenzi, siyoxhumana nezithunywa zikaMenzi, siyoxhumana nezithunywa zikaNkulunkulu uqobo akayibekile. Khumbula mntwana ethonga ukuthi ngalesikhathi lesi engababibikho amasonto, kwakwenziwa njani? Kwakuphilwa ngayiphi yona indlela? Amasonto ngeke ungitshele ngawo, ngoba amasonto yinto yamanje leyo. Ngekhathi sakuqala lesi kwakuphilwa, ngekhathi zakuqala sasingekho thina, kodwa siyabuyiselwa emuva ukuthi masazi ukuthi bekuphilwa kanjani, masazi ukuthi onomkhubulwa nobani, masazi ukuthi unomhoyi ubani, masazi ukuthi uma ubani, sazi ukuthi usomandla ubani, sazi ukuthi ulokhuzana umlenze munye ubani. Sizazi lezo yithunywa lezo, ngoba yizona zona izithunywa zikaMenzi lezo, ziyisithupha lezi izithunywa ezikaMenzi. Ngoba uma wazi lezo yithunywa uzokwazi indlela, ngoba mawufika emanzini uyowenza okwenzayo, mawubiziwe ngeinitiation, sengiyakhuluma khona lapha engangikhulume khona ngeinitiation, ngisho ukuthi ningi into eyenziwayo kwainitiation. Kodwa ke manje ngiyakutshela nje kancane ukuthi kwenziwani. Uma ngabe ufika lapha emanzini uyile for initiation, uzofika uthole uintroduce kwezintweni eziningi, ukuthi lana ke la kukhona bani, lana kukhona usomandla, lana kukhona ulo usodumo, lana kukhona ulo umnini okuyena umnini ongunomhoyi. Uyayibona lezi zinto lezi ukuthi zihamba kanjani, lana khona uma oyena umzilikazi. Uyayibona lezo zinto lezi, ziningi izinto esifundiswa zona emanzini. Awuyi ma ungabe uyokwazi nje ukuthi uyahamba nje ucabanga ukuthi uyahamba nje emanzini. Uma uhamba nomuntu, ahambe nawo umuntu akayazi nelanguage yasemanzini, akakwazi nokukhuluma nabanikazi, akakwazi ukukhuluma nezithunywa zikaNkulunkulu. Ngoba kuqala kwakuthi mangabe kudingeka imvula, kwakukhona abantu ababekhethiwe abathile abazohamba beyokhuleka, bebiza imvula beyicela, abafuna abantwana abangabatholi, babekwazi ukuthi baxhumana nobani. Zonke lezi zinto abalwa izimpi bahambe bayoxhumana nomlenze munye ukuthi naye makalekelele ezimpini ababhekene nazo ekhaya. Ziningi izinto osomandla nabo unomsebenzi wakhe naye awenzayo. Mningi imisebenzi, ngizobuya ngenye ivideo ngizokwazi ukunichazela imisebenzi yezithunywa zikaMenzi, izithunywa zikaNkulunkulu, izithunywa zenzuza spirit. Wena mangabe kuthiwa ukhuluma ngenzuza spirit, ucabanga ukuthi ukhuluma ngomunye nje umuntu mhlambe ngamazi noma ngomunye umoya. Inzuza spirit uNkulunkulu uqobo, uNkulunkulu uqobo okuyena wasinikeza izithunywa zakhe zikaMenzi, athi mangabe iletha lezi izithunywa kulomhlaba ukuthi mazizosebenza, zizokwazi ukugcina imvelo, zigcina indalo, zigcine yonke into iyinhle, umhlaba umuhle, sigcine sonke sikwazi ukuthi sibenefite ngamakhosi lawa bekiwe kuzo zonke indawo. So
Asazi nje kusukela namhlanje ukuthi izithunywa esinazo thina abantwana benzuza spirit unezithunywa zikaNkuluNkulu, unezithunywa zikamenzi uqobo okuyena owadala izulu nomhlaba. Ngiyabonga abantwana bamakhosi, nisale kahle.